Ninayikhohlakala eniyibiza ngenyanga. Nina maqola, nina maqili, nina zinsha migodo oyindini. Nizoyibuyisa yonke imali yabantu, imali zabantu enibaqole zona nayithatha imali zabo nabaleka. Anisawabamba amafoni mabenifonela. Seniyabaleka, abanye niyabasabisa nithi nizothumela inkabi kwabanye, abanye nibasabisa ngemithi nithi nizo ngeke baze baphumelele. Nenza amasimba nje, nikhuluma yonke inhlunu le enikhulumayo, nisabisa abantu, nizenze ngathi ninemithi, nizenze ngathi niyingozi, nibe nimsunu nje. Funa ukunitshela ke nina ingquza eniyibiza ngenyanga zamasemba, kakhulukazi nina zinsha eniyibiza ngodoctor. Yabona lamasemba ayibiza ngodoctor Ntontoni, Dr Ntontoni. Nimsunu nonke nina zinsha, ningamaqola nina. Umsebenzi wenu ningodoctor beyikembo okurobha abantu zinsha. Funa ukunitshela ukuthi lolu daba lwenu abantu bayalibika lakithi, and nizozibuyisa imali zabantu msunyonyoko. Nezwa imali zabantu enibaleke nazo nabarobha maqede nabasabisa msunenu, nizozibuyisa. Ngizonibiza ngamagama, ngibeka izithombe zenu la, one by one. Ngizobeka izithombe zenu la. Lapho kuzobe kusangconywana futhi lapho. Uyabona mangisabeka izithombe zeni la, kuzobe kusangcono lapho. Uma ngabe kuhamba isikhathi imali yabantu ingabuyi, ngizobuya sengizobeka isithombe sakho, ngibeka iaddress yakho. Mina ngiyakutshela mina ngizobuya sengizobeka isithombe sakho la, ngibeka ifamily yakho la, umfazi wakho nezingane zakho, ngibeka umuzi wakho bese ngibeka neaddress. Nina nicathi kuyadlalwa la komakhaya, niyasangana nina zintsha. Ngicela ukuthi yonke insha ezaziyo ukuthi inecala lokurobha abantu bafuna imali zabo, nibalekile, nihlulekile ukubasiza. After that nabaleka nadla phansi. After that niyabasabisa, ingcinga nisayibambi, nithi nizothumela inkabi, nithi nizothumela imkhovu, nithi nizothumela imithi kubo. Ngicela lo msunyonyoko enza lo masimba lawo, ngoba akusanganwa la komakhanya, nizonyazisha. Uma ngabe khona umuntu ongafuni ukungena kulezi inkinga engizonifaka kuzo, ngi-inbox emsunu kanyoko uzobika udaba lwakho. Ngoba mawungakwenzi lokho, kuzoba isithombe sakho nefamily yakho, kube iaddress yakho nomuzi wakho, konke ngizoku-overlaya kule video, ngikunyele sonwensha. After that ebese ngithatha umnikazi wemali lo mqolile, ebese ngimyise police station nayo yonke imininingwane yakho, neaddress yakho, nefamily yakho yonke. Fike lapha epolice station, ngihambe namaphoyisa. Mina ngiyaziwa mina emapolice station, amaphoyisa ayangazi mina ngiyofike lapha ngifuna ustation commander. Elakhe icala ngeke ngilivule mina ko constable, liyovulwa ustation commander himself. Ngiyaziwa phela mina kusanganwa la. Mina elakhe icala wena msunwe nje oqola abantu ozibiza ngodoctor wamasemba. Elakhe icala angeke livulwe constable ilezi nja lezi ezihola amafinyila la front desk ema police station. Elakhe icala liyovulwa ustation commander ngqo. Mina mangifika police station angikhulumi no constable mina ngikhuluma no station commander kuwo wonke ama police station, ngiyaziwa. So uma ngabe awufuni ukungena enkingeni msunwensha, olandini, sigebengu, skila mkhuba, ngena ku-inbox wami usheshise ngaze ngibiza amagama akho. Nina msunyenu enisabisa uthabani laphana, msunyenu zinyanga zamasemba.
libe lokusabisa uThabani lapha ngifuna ukunitshela ukuthi ngeke nimenze lutho uThabani ngeke nimenze lutho Malebe ngeke nimenze lutho namthinta nje niyonyazisha kusho thina singomakhaya kade msunyonyoko niyadakwa